Indlunkulu kaZulu yasemukela isinqumo senkantolo enkulu yokwedlulisela amacala eBloemfontein isethulwe ngomhla ka-6 kuMfumfu onyakeni ophezulu. Asingabazi ukuthi lesi sinqumo sizoletha inkanyiso kanye nesiphetho odabeni okweselithatha isikhathi eside mayelana nokwemukela kwesilo uMisuzulukazi welithini njengeNgonyama yesizwe. Inkantolo iqinisekisa ukuba semthethweni kwesinqumo sendlunkulu sangomhla ka-14 kuNhlaba. Yaphinda futhi inkantolo yavuna isenzo sikaMengameli waseNingizimu Afrika sokwemukela isilo uMisuzulukazi welithini njengeNgonyama yesizwe samaZulu ngokusemthethweni. Ngalesikhathi-ke iNgonyama yesizwe samaZulu yelula isandla kuwo wonke amalunga asendlunkulu abumbane egameni loxolo nokubuyisana futhi selaphana imiphefumulo sibe munye. Lesi akusona isikhathi sokubhiyoza noma sokwehlukana, kodwa isokuthi sibeke phansi, sibeke phambili ukubuyisana, sithandane, sisebenzele ubukhosi besizwe. Indlunkulu kaZulu ifisa-ke ukudlulisa ukubonga okukhulu ethimbeni labameli, abeluleki besizwe, ihhovisi leNgonyama kanye nomkhandlu wesilo obebelokhu beqhubeke njalo nokusekela isilo ngokuzikhandla nangesikhathi esinzima. So indlunkulu futhi idlulisa ukubonga okujulileyo ehhovisi likaMengameli weRepublic yase-South Africa eNingizimu Afrika nomnyango futhi wezokubusa nokubambisana nobuholi bomdabu nakubo bonke nje ebeseka isilo ngesikhathi esinzima ebesibhekenene naso. Ngaphansi-ke koholo lwesilo samabandla onke, indlunkulu kaZulu nomkhandlu izokubeka phambili ukusebenza ngokuthembeka, ukuqinisa ubukhosi, ithuthukisa ubuholi bendabuko nesizwe sonke sikaMthaniya, kanjalo igcine namasiko nefagugu likaZulu. Indlunkulu iyanxusa kubo bonke abezindaba nesizwe ukuthi-ke bazothe bemukele lezi ndaba ngenkulu inhlonipho nokukhombisa ubunye ngenkathi indlunkulu iqhubeka nokusebenzela isizwe. Siyathokoza.